ngangisho ngithi ngithanda ukuba umphathi wamanesi not esibhedlela kakhulu ngiyasibona isibhedlela but uCHC ufana noPAC ilapha kakhulu ama-services esiwarendarishayo abhekeleke kakhulu umphakathi ukuthi idingo nqani fale sihambe semphakathini. Ngokuzalwa ngazelelwe coronation kwanotshelwa ezimayini. Ngafunda khona amabanga ami aphansi, ngaphothula ustandard 10 wami eSukuma Comprehensive School eMaritzburg. Lana engathola khona isitifiketi sa-matric. Ngiyithanda i-nursing. Into engangithanda ngo-nursing indlela ababegqoka ngayo. Ngangize ngisho ngithi ngithanda ukuba umhlengikazi. The way nje ababegqoka ngayo nokuthi ngumuntu othandayo ukusebenza nge-community. Ngangibona izinkinga ezaziface i-community engangihlala kuyona. Uqala nezifo imbelesela lezi zifo kade sikhuluma ngazo namuhla. Ngifisa ukusiza i-community engihlala kuyona ne-community at large. Ngafunda, ngahamba ngaya kaNongoma. Ngiyakhumbula kahle nje siqala inesingi kaNongoma sihleze emaholi si-applya sesizothathwa sibhala ama-interview. Ngiqeqeshelwe ubuhlengikazi eBenedictine. UNongoma lapho engafunda khona ngafunda iminyaka ewu4. Ngithe sengifundile iminyaka ewu4 ngaphasa ngaqeqesheka ngaba umhlengikazi. Ngaqala ukusebenza ngaqala eTshelejuba Hospital iTshelejuba iSophongolo. Yila ngaqala khona ukusebenza as umhlengikazi professional nurse. Ngasebenza kuthe sengisebenzile kwafika ezingeni ukuthi angiphathe iklinikhi. Iklinikhi engaqala ukuliphatha lali-Underthukela uSigweji Clinic. Ngasebenza eSigweji Clinic ngaqala nje as umhlengikazi nothi as umphathi wale iklinikhi. Ngasebenza eklinikhi ngiyacabanga ukuthi iminyaka emibili ngasuka kuleso sigaba sokuba umphathi weklinikhi ngaba uPAC supervisor. Kunamaklinikhi engase ngiwabhekelele esengaphansi kwami ukuthi ngiwabheke ukuthi kusebenzeka kanjani. Isenchethi CAC kwaphuma ipost kamphathi wamanesi jikelele. Ngathi ngiyayithatha le chance uwin or lose ngayi-applyela leyo post ngabuya othukela ngathola isikhala eSenchethi CAC. Ngiyathanda ngithi primary healthcare ngangisho ngithi ngithanda ukuba umphathi wamanesi not esibhedlela kakhulu ngiyasibona isibhedlela but uCHC ufana noPAC ilapha kakhulu ama-services esiwarendarishayo abhekeleke kakhulu umphakathi ukuthi idingo nqani fale sihambe semphakathini.